Nginibingelele lonke babukele emakhaya lapha enikhona into umantumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejebeje mfazo nempandla izwe zamadoda ayibomvu nina basetetene basenyimba nemkhonto kwazigazi intaba ikhala amanzi dictionary intaba ididi umndeni sangiphinde ngabuya round number 2 angihambi ngedwa ngihamba nomtshali nobaba umtshali indoda yamadoda indoda expert kuzo zonke izinto zesintu umcwaningi mabhuku yona indoda engiyayithi mina ngiyayisaba impela ke mangiqondane nawo ngithe ngqo hayi ke uyena umuntu oye angifake efridge namhlanje ke ngithema ngimthathe ngimbeke lana bese kube umuntu okuyena engizomphosa imibuzo mangimphosa imibuzo mhlawumbe kungenzeka ukuthi nawe ekhaya uzosizakala ngale mibuzo remember ke you are watching uDR Khehlelezi the YouTube channel ungakhohlwa ukulike noma ufinde usubscribe khona lapha namhlanje sithi thina sikulethela into ezokufundisa ukhumbuleke ukuthi lo hlelo sibanalo njalo ngolwesihlanu siphinde sibe nalo njalo ngesonto but kuba pre-recorded la ekusuke ku live khona yilena esuke izolandela ayike namhlanje siyambingelela ke ubaba umtshali siyakubingelela baba nakho ke uyabona mawuthinta kanjeni uyangithinta khona into engiyizwayo khona into enyakazayo mase usho kanjani wena ezakho zithini mayiphelele Hey nakho ke uyezwa kuthiwa ugibele ebhasini abanye bagibela izitimela abanye bagibela imoto eziphezulu ezikanokusho yena uthi ugibele ebhasini kunenhloso why wayethi ugibele ebhasini ayike ake siyithathe siyibeke baba umtshali namhlanje ngithema ngingasimosha isikhathi bese ngithatha ngikubize ngoba ubizwa ngayimina ubizwa ababukele ekhaya khona abantu abasibuka bese egoli abanye basibuka bese Cape Town abanye basibuka bephesheya kwezilwandle abantu baswele ulwazi isintu sabo abasazi ngihlushwa umuntu la umuntu ongihluphayo ngihlushwa ukuthi umuntu unenkinga yokuthi ekhaya kunomuntu owadlula emhlabeni faka inzilo uthema kadlule faka inzilo leyo nto ufuna ukwazi ukuthi yena njengomuntu ophilayo kungenzeka ukuthi umama owafa owashona ezilile kungenzeka ukuthi ubaba owadlula ezilile ugogo whoever it is usisi wakhe wadlula ezilile lento im-affecta kanjani in other words kubalekile yini ukuthi inzilo ikhunyulwe ekhaya noma kubalekile yini ukuthi kuze kuzilwe noma umuntu edlule emhlabeni ezilile kubalekile ukuthi azakhunyulwe yini inzilo sifuna ukuzwa lapho the clarification ngelinye ilanga sithema sikhuluma sathi isiko seliyangukuya lishintsha nesikhathi abafundile bethi it changes with times so mina ke njengomtshali ngokwazi kwami ukuzila ngokuqala understanding ukuzila ukuyeka izinto ozithandayo nojwayele ukuzenza udlinze nesimo ubhekene naso ake ngibeke nesibonelo mhlawumbe mawuthi uzila ukudla nokukhuluma noNkulunkulu uyakuyeka ukudla ungakudli uyeka amanzi ungazenzi nezinto ozithandayo kuthi ngesikhathi esithile ozinqamele sona ukuthi mhlawumbe endaweni ethile oyibekele yona ukuthi uzoyokhuluma ngoNkulunkulu noNkulunkulu ngaleso sikhathi so ukwazi kwami ukuzila kuyinto enjalo kube khona futhi nala okuthiwa khona into ethile njengomuntu othugani kuthiwa ngoba la ekhaya kunesimo esithile esizokwenzeka so ngizolizila ikamero lami noma ngizoyizila indlu yami ngingayi kuyona so usilile mawenzeka then awubi muhle ke mawusilile abafunda amabhayibheli kukhona ikhathi la kuthiwa khona umuntu oyaqoqa amasaka anyukele entabeni ayokhuluma noNkulunkulu usuke esilile lawo umuntu ayeka kuthandayo ayeke nokuba muhle ayokhuluma noNkulunkulu ajule azile noma adlinze nesimo leso leso sikhathi ngidluleke kuze la ekuthenini ke inzilo ke yahamba kwayinto efika nenkolo isikhathi esiningi ibikhona ngowesintu kukhona la obekwe phothwa khona into okuthiwa inqoza uyabona if uthatha igxolo lesihlahla yawuhlube soft part engaphakathi inqoza quality inqoza then makuthatha lezo zinto ziphothwe noma kuthathwa umuzi uhlobo oluthile lotshani abajwayele ukwenza ngalo iqebetho iy'thelo nayo yonke leyo you take that and then bese ukuhlanganisa ukuphothe ukwenza kube into ebukekayo mhlawumbe ke mangabe wawungowesifazane ufaka la entanyeni uyaziwa ke lowo muntu ogqoke kanjani ukuthi kungani avoid ukuthi njengomuntu wesifazane umuntu wesilisa uhlala njalo encubeni somuntu wesifazane so umuntu wesifazane uba sensitive mind situation mind simo uzothi uyamdlalisa
kanti indlela ozodlala ngayo isachuku kuyena so kwakwenza ukuthi noma imuphi umuntu mayimbona amhloniphe ukuthi usilile nasesontweni bayishintsha-ke yakhona-ke inzilo isizathu senzile sasiba khona esontweni umuntu abezilile behlala lapha emuva ngasemnyango enzela ukuthi noma yiliphi ilunga lebandla elingenayo likwazi ukumbona limzwele bese yanikelelwa for ukuthi akwazi ukusapotheka esimeni asuke ebhekene naso ngaleso sikhathi ibekwe isizathu senzilo ngaleso sikhathi bese kuthi-ke nansi kuyigqokile-ke iy'khathi zokufika kukaJehova empilweni yomuntu uyamthatha manje then okokuqala kuba khona isikhathi la kuthiwa khona umuntu uyagula omunye umuntu uthola ukuthi mhlawumbe bezilile bese kuthiwa uyagula kuyake kusuggest ekhaya ukuthi no yenzani noma amavovo noma amahewu nje bakubiza kanjalo ekushutshana then bese nemkhumuli ingubo azigqokile ngoba kusho ukuthi iyamsinda uxolo bese then ngaleso sikhathi-ke liyenziwa lelo hlelo akhunyulwe lo muntu lanto leyo ayibeke phansi ibekwe endaweni ethile ehloniphekile akwaziwa khona ukuthi namhlazane sifuneka iyokuyitholakale khona kudlule mhlawumbe-ke omunye ahambe azadlule basezweni akahambi-ke nayo inzilo umuntu iyathathwa ibekwe laphaya mhlawumbe kufika isikhathi esithile sokuthi ayi mhlawumbe sekuyahlanjwa la ekhaya lenziwe lelo hlanga mhlawumbe elincane lisuke kuhlanjwa kulinda depending ukuthi umuntu oshonile kangakanani uma ngabe uwumuntu omncane vele umuntu omncane kuqala ukuthi sakwazile wonke umuntu la ezweni kokuqala izimo bezinokushiyana kwenzeka kwezinto ingane kade kunesiyo umuntu obezileyo abantu abezilelo bekungabantu abadala ngoba nakhona sikwenza ukwazi ukuthi okay ubaba ingane ziyazi ukuthi sifelowise noma umama lo uyazi ukuthi ushonelwe indoda kanjalo nobaba uyazi ukuthi ulahlekelwe unkosikazi kwaya ngokuya-ke iy'khathi zabakhona-ke then safika-ke nalesi-ke esikhuluma ngaso sokuthi umuntu afe manje sefile-ke iyathatha inzilo ubeke eceleni athathe umuntu ayongcwatshwa manje sengcwatshiwe bese kuba nezindlela-ke zokusho ukuthi cha njengoba sikubonile uhamba la ekhaya uyaluza la ebaleni bekade ugqoke ingubo ezimnyama noma-ke bewugqoke isimo esithile esibukeka siyesokuzila ngesimo-ke esenzakele ukuthi ugcine ufile noma wahamba ukuleyo ndlela ngalesi silwane esithile siyakhumula lezo ngubo ezikuwena emzimbeni noma siyasisusa leso simo esikuwena emzimbeni so-ke njengamanje hlanzeka ngokufana nabantu bonke emndenini nawe uhlale ukhululeke uhlangabane nomndeni uhlanzekile la ekuzileni-ke bekwenzeka kaningi abantu abamnyama bebethi uma bekwenza ukuzila kube khona ukugunda amakhanda nakhona ungagundi ngendlela enhle ubonakale ngendlela ngesuke ugunde ngayo le ntombi indala kangaka yagunda kanjani kuthiwa hayi kodwa imaliyisi hayi sengiyibona mhlawumbe kube unkosikazi nawe uyagunda ikhanda lomuntu wesifazane aligundwa noma kanjani uma ngikudlalile noma ushadile ikhanda lomuntu wesifazane ngalesikhathi uqala wena umkhehle umthwesa inhloko ekhanda then ileso sikhathi la osukuthi ikhanda lakho selilawulwa yithi thina baba Khehlelezi yabo so-ke noma esezokwenza noma yini ekhaya useya conduct manje noma ephindele ekhaya eyokwenza into ethile because kukho lokhu kuzila nayo yonke lento le uzothi mangabe kushona indoda uzogunda ikhanda lelo langa agunda ngalo umuntu wesifazane ngokuvumelana kwekhaya ukuthi akagundwe manje kungasanqoma indoda bese yagundwa Khumbule ukuthi nihlele ku Dr Khehlelezi YouTube channel sihleli nobaba Mtshali okuyena mphenyi noma okuyena umuntu oyiresearcher osithulela lezi zinto and ngihlala ngimadvise ukuthi makathola incwadi ayibhale lezi zinto ngoba to me it does make sense nalapha ekhaya ngiyazi ukuthi it does make sense if you've got any question leyo ofuna ukusibuza yona feel free ukuthi la phansi nje ezansi bhala any comment ubhala ama questions akho noma ubhala ama topic ofuna ukuthi siwathinte ngelinye ilanga sizobuya simbize futhi nimbuze imibuzo
niyazi ukuthi nimbonile ke ebe live ngesonto elidlulile nimbonile live abanye babuzile imibuzo abanye benza yonke into abayifunayo uthi he's also willing to come back futhi manifuna eminye imibuzo ukubuza eminye imibuzo ongayiphendula futhi imibuzo sikhuluma ngenzilo sikhuluma ngomuntu wadlula emhlabeni ezilile kungenzeka ukuthi ubaba wakho naye wadlula noma mama wakho wadlula nifile free Dr. Khehlelezi i-dictionary indaba ethi umndeni sengiphakathi ngifike nayo ke indoda ngayilanda phansi entabeni zaseMaritzburg lapha engithenda indoda ozochazela abantu ukuthi kahle kahle kusho ukuthini njengamanje inkinga esibhekana nayo ukuthi baba uthola ukuthi umama uzilela umkhwenyana inhloko yomuzi uthe ezilile umama 3 weeks ezilile umama full nzilo emnyama wagula umama kufanele yini ayikhumule leyo nzilo ngokuvumelana komuzi because zonke izinto zayihambe kahle makuvumelana nomuzi kuwumsebenzi womuzi ukubheka ukuthi lo muntu usimphethe kanjani simabhekene naso kufuneka kube umsebenzi wekhaya ukumehlisela ingcindezi nomthwalo so uma ngabe kubonakala ukuthi ngesikhathi ayithatha inzilo noma ithwala ehamba naleso sikhathi ubona ukuthi ayiyamsinda ayamcindezela kwayena ifuna ukumthatha ikhaya liyahlangana lithi no akakhulule uthi umbuzo wami baba Mtshali njengamanje nginosiso obukayo nginomama obukayo njengamanje wadlulelwa umkhwenyana emhlabeni wadlulelwa umama emhlabeni phathakazazile kubalekile ukuthi umuntu azazile in our days noma kwakubalekile emandulo yini ukuthi umuntu azazile ukuzila komuntu ofile no ukuzila komuntu ezilela umuntu oshonile sengasekho emhlabeni ukuzila bekuyisign yokuthi sisebuhlungwini okuningi esikuthandayo ukwenza asizukwenza so ke ukuzila bengesikho ukuzila ngoba kufuna umuntu kunaligama othi wena ekade sithanda ukukwenza asingeke siphinde sikwenze right kunalento abantu abayenzayo okuthiwa yi-after tears uthola ukuthi bathi after tears kushona umuntu kade ewumculi after tears sebeyokhalisa iradio kujatshule uthini ngalokho kufanele yini bakwenze lokho ngimanga ngiyangizwa kule nto ethi after tears for the fact ukuthi igama lesizulu ayinalo phela after tears usuke siyojabula sisula inyembezi kodwa sijwayele ukuyibona yenzeka ngesizathu sokuthi nje igama ayinalo eliyisintu kusho ukuthi into ebesikade singenayo esintwini but manje yafika ke kulungile kasikhulume ngayo isifikile yeah ivamise ukuba nawo amashobolo esikhathi esiningi inawo amabhadi ajwayele ukubehlela abaningi abasuke bekade bekulezo zinto namanje nje masingakhuluma ngaso isikhathi somkhuhlane nje secorona bakhona abaningi okuthiwa bekade kushone bani emva kwalokho kwayiwa kwi-after tears babuya abafokazi abafowethu nodadewethu sebe-infected sebehlabekile so inawo umshophi neshobolo okukhuluma ngokucacile ukuthi kahle kahle akusiko into ebikhona noma ebikhona kuthina sintwini amazi kwezinto so when uthi after tears ayivali uhulumeni akayivali akusiyo uhulumeni ozoyivala ubani ozoyivala ngisho noma yini kodwa ithina kufuneka sikhumbule ukuthi uyini okubaluleka umbuzo wami uthi ukushonile umuntu emncwabeni kuzwakala kukhaliswa ama radio kushaya amavosho kushayana phansi kudanswa i-right in leyo nto size la kuyona iradio qobo iradio ngokuzila qala abantu bebelima betshala ukudla emasimini bekukhona isikhathi sokuthi kubekwe phansi amageja akulinywa because kuziliwe kuze mhlambe kuthiwa amageja azokhishwa emva kwey'nsuku ey'ntathu means kuziliwe ama-radio lawa ayesekhona ngaleso sikhathi bekuthiwa wakhaliswa noma wakhaliselwa phezulu noma wavulwa wakhalelwa phezulu yizo zonke izinto lezo ebesizithanda kodwa sesizilile endaweni uthola ukuthi isigodi sonke endaweni abantu bazohlonipha kushoniwe kwaDr. Khehlelezi yingakho singavuli noma yingakho singalimi even emasimini iy'nkabi bezingaboshelwa besikuzilile so ke ukufa komuntu bekubuhlungu esizweni sonke futhi ukufa kungajwayelekile ngale ndlela osekujwayeleke ngayo namhlanje because abantu ukufa basakuhloniphi noma basakuzotheli nabo sekuthanda ukuthi bayijwayela because bayakubona ukuthi bayakujabulela ngesikhathi ukufa omunye umuntu abantu leso sikhathi abathola ngasi-happiness so umfake kuzogcina kuhlala kunayo umbuzo wami baba Mtshali sesicishe sesiyoyigoqa uthi umbuzo wami kuvumelekile yini ukuthi ingane encane ena 5 years noma ena 4 years ihambe yobona ubaba wayo noma uma wayo noma usisi wayo noma ubani eboxini kuthiwa mbono kokugcina esedluliswa sizama sikhula ake siqale la ingane izinto zishintshile namhlanje abantu benza noma yini nezinto sezenzeka ngendlela yazo
sizalwa sikhula ingane athi izalwa ingabona emehlweni ingane nje just an ordinary child namhlanje ingane zokuthi iyazalwa ayisivisa izalwa ibuka nje kanje emehlweni so asikwazi ke nakhona sokuthi kudalwa yini kodwa when it comes to enganeni esenokubuyisa izinto ngokomqondo iphupha ebusuku isizathu sokuthi ingane ingasondezwa kumuntu obesuke efile isizathu bekuwukuthi ebusuku ingane izophupha kugcine sekuthiwa manje umuntu omdala lebi kade mbonile uyabuya noma uyaboka ngaleso sizathu kwathiwa noyingane azingambuki umuntu omdala mayiseshonile kukhona kwesinye isikhathi kweminye imizi kuthiwa umntwana mthatheni yomlalisa nobaba wakhe eboxini avalelise ilungile yini leyo nto kwasidumbu nje-ke angikhumbuli ukulalwa naso noma abethi ubomdala kukhona bathi bekumakoti wami kufanele ngilale naye ngidedeleni nginikeni ithuba ngiyolala naye egcineni ngalena kuvumelekile yini lokho ingane bekuthiwa iyahletshelwa mangabe kushona umuntu omdala njengoyise noma njengomyeni uyayibiza indoza la ufike ukukhulume kancane endlebeni ufike udala sakho baba ngalesikhathi ithi usuqedile imessage idlulile ngeke isaba-ke nalamaphupho amabi nazo zonke lezi zinto ebezenzele ey'nganeni zanamhlanje so usho ukuthi laba abajwayele ukuthi ake ningidedeleni ngivalelise umakoti wami akufanele bayenze lento kufanele bazile umvalelisa kanjani banokuyenza lento kuthiwa akalala ulala naye so sifuna ukuyizwa ukuthi lento kwendoda nomfazi yebo nestombi hayi khona athini uhulumeni ngoba ekhaya kungenzeka ke sifuna ukuzwa ke laba sesivala ekugcineni uma udlulele umakoti wakho noma udlulele umkhwenyana wakho kukuthatha isikhathi esingakanani ukuthi uze uyombatha nomunye umuntu wesilisa noma nomunye umuntu wesifazane ngizawukhokha lapha eBhayibhelini lithi iBhayibheli uma ngabe ungakahlanganisi iminyaka engamashumi ayisithupha ukuwena kodwa uthi uPhawuli ukuba kuya ngaye bekuyothiwa ngumfelo ahlangane nomfelokazi uthi ohlukanisile ahlangane nomoya ohlukanisile bese kuthi la ngokwasesintwini kunesikhathi lapho kuthiwa khona umuntu ukhululile inzilo uma kuthi umuntu wesifazane noma indoda ikhumulile inzilo uhlangana umuzi baba sabe sewusifunela phela omunye umama mhlawumbe iy'ngane zami asho ukuthi iy'ngane zami angisacabanga noma angisathanda bese kuba umama mhlawumbe makoti sibona ukuthi ubhuti usehambile kukhona yena obukucabanga kusho umkhaya-ke umuzi wala ekhaya then abese mhlawumbe yasho hayi bengakashelwa hayi cha bengibona udoktar bani uyena okhomba impawu zokufuna ukungondlisa ingane cha kulungile-ke ungamkhulula ngene la ekhaya sezoza nenkomo-ke lwangene la ekhaya useyaziwa ukuthi la ekhaya umama ulungiswa ubani noma umakoti ulungiswa kusho ukuthi nabantu bala ekhaya bebengcwaba nini okay right sekukhunyuliwe kwahlanjwa kwenziwa zonke izinto maybe emva ka6 months abantu bekuhlukene khona angithi inzilo abantu bathi uma beyifaka kungeyokulimala bathi ayivamile 6 months manje umuntu ezile because into yenzeke so lena ka-natural bake bathi abanye unyaka it's okay umuntu azile aqele ukuzila lokho emva kwalokho ayikhumula inzilo sengaqala aphile njengabanye abantu abanye bathi emva kwenzile kukhona lezinto ekuthiwa zijalimane lezo jalimane-ke lokho kucishe kufana namaphini fomabuka azile nakho baqhubeke mhlawumbe aqede unyaka wesibili emva kwalokho seqedile abanye bayenza kube u-3 years depending ukuthi kuleyo ndawo bakwenza kanjani kodwa kuba sekuvumelaneni komuzi ukuthi sizomzilisa isikhathi esinganani umuntu ozilayo ngoba abanye kwayona le yokuzila kwey'ngane 40 days iBhayibheli liyawuvuma nesintu siyawuvuma ukuthi inyanga namasonto ungakhohlwa ke nihleli no Dr Khehlelezi ku YouTube channel Dr Khehlelezi ku YouTube channel ungakhohlwa ungaya lapha na ku Facebook page inyanga yodumo mzo uzongithola ngikhona ngihleli nawe ubaba Mtshali namhlanje oyi expert kwizona izinto zesintu sibonga kakhulu ukuthi ufikile namhlanje esimemile lana ku Dr Khehlelezi YouTube channel ungakhohlwa ke usubscriber press ibutton elibomvu lapha na usubscriber and ungakhohlwa ukuthi invite your friends tell them ukuthi babuke lo channel because le channel from today onwards izothola imfundiso na previously kunama video amaningi kade efundisa sikhuluma ngokholo sikhuluma ngezemankinto nenze show ukuthi lama video before uzowabuka before you allow abantwana bakho qala ubheke qala ukuthi uvumelekile yini umntwana ayibuke but le ningayibuka ngisho niumndeni because abantwana badidekile esikhathini esiningi baba Mtshali abantu mabekufuna bakuthola kuphi
Okay, ake sithi mabemfuna bazothi bezongishayela uDr Khehlelezi. Dr Khehlelezi uzobe sebhala la ku comment. Mawumfuna ubaba Mtshali ungakhohlwa ukubhala i-comment yakho, but ubaba Mtshali akayona inyanga kodwa umcwaningi wesiZulu. Angithi ngisho kanjalo isiZulu. Impela akayona inyanga, ungabe sokuthi baba Mtshali ngifuna intelezi, cha akalapho baba Mtshali. Kodwa salusa ubanike inamba yakho baba. Khehlelezi it's 032 948 6017 noma epharmacy yakhe uya number 407 Salmon Grove laphana ngase next to Isangro House, uye khona uzomthola uDr Khehlelezi epharmacy yakhe. Otherwise nilale kahle makukuthi ubuke ebusuku makusemini. Have a nice day. Ngikuthanda ngothando lika love. Sale kanjalo.